Yeah, Kappa man, Malint, sanitize, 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 sanitize. Kudala bengi mosha, amapinga namasosha. Kudala bengi tosha, amapinga namasosha. Kudala bengi mosha, amapinga namasosha. Kudala bengi tosha, amapinga namasosha. Ongosi yami ngicela uhlale nami. Ongosi yami ngicela uhlale nami. Mangibuka indaba vele fika usisi i-COVID ifike kabi kila kwasani kodwa ikila kayi-1 musafuna ukuphila thothi ishamisani ithatha muphuma kwesa thothi yami ifake imask kuhamba bethu abasali nezihlobo zethu ndoda afe kubuhlungu amabhinqi namasosha wangasifake isifonyo bazo uxoba social distance gezi izandla solinqoba lolu bhubhane hlale emakhaya ufake isifonyo muye down now 350 ngoba ufake isifonyo nayi le mikhuba mkhumbule umadiba. Kudala bengi mosha, amapinga namasosha. Kudala bengi tosha, amapinga namasosha. Kudala bengi mosha, amapinga namasosha. Kudala bengi tosha, amapinga namasosha. Ongosi yami ngicela uhlale nami. Ongosi yami ngicela uhlale nami. Nkosi yami, hlala ube nami. Isikhathi samanje siphila kanzima. Nkosi yami, hlala ube nami. Isikhathi samanje siphila kanzima. Basifake isizifonyo siyasanitizer. Basifake isizifonyo siyasanitizer. Kudala bengi mosha, amapinga namasosha. Kudala bengi tosha, amapinga namasosha. Kudala bengi mosha, amapinga namasosha. Kudala bengi tosha, amapinga namasosha. Ongosi yami ngicela uhlale nami. Ongosi yami ngicela uhlale nami. Yeah, Kappa man, Malint, sanitize, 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 sanitize.